Seko kuyo. Ngoba bengicela ukuthi ungiphe 50 rand khona sokufika lapha nesithenge nathi into zokudla. Sodlala ibhola. Phinda ngizwe futhi mfana wami. Ngicela ungiphe 50 rand sokufika sobheja lapha nesidlala ibhola. Imali yami yebholeni, imali yami. Ngoba sengiqedile ukusebenza. Ngofike ngikuthengele ukudla, ngikuthengele impahla ngikondle, uphinde futhi ukuthi wena mina ngiyeza wena imali mina imali yebhola futhi ufuna ngibona mfana wami. Kodwa baba mina bese ngiqedile ukusebenza ngifuni ukuthi Anginandaba mfana wami nalokho. Hamba ufika kubaba wakho okuzalayo. So baba wakho mina. baba njengoba uqeda ukusho ukuthi wena wababa. Hayi. Angisubaba wakho mfana wami. Imali engizokunika ngiyokuthenga utshwala kuphela. Yes. Ya. Kodwa mina baba ngophuza utshwala. Hey. Ngifuna ukuthi ama-empty lawo. Yes. Uyenze phesheya kwanhlapha esigodini. Uyongithengela ubhiyo umthathu. Yes. Baba bazongibamba inkunzi. Okay. Uzothatha kwama-empty ke mfana. Awuqale nje lapha endlini mfana wami. Hamba uthethe iwallet wami, hamba. Bayangizwe ngawe mina. Ngeke ngizwe ngomfana omncane kanje, ngeke mfana wami. Osahamba isikhathi, olahamba usuku, olaqala usuku, owahamba amalanga, awuyaphela nenyanga. Ngicela ungibekezelele, isayophansi impilo, njengezinye ingane mama wo. Ngicela ungibekezelele, isayophansi impilo, njengezinye ingane mama wo. Olashona ilanga, olaqala usuku, awahamba amalanga, awuyaphela nenyanga. Dedele ntombazane mina nyozama le mali. Dedele ntombazane ngifani nabanye abantwana. Ngihlezi ngishiswa ilanga kuze kushona ilanga. Lungama kuphela inyanga sengaze ngaba mnyama. Sponsor hustle, let me go. Now I'm trapping, smoking, let me flow. This is my calling, I got no time. Akangazi kahle. Amabhiyami lawahle nawo kanhlapho. Hey. Abona namhlanje lo mfana ngifuna angifundanga ngiqonde ukuthi ngubani. Izomudla leli bhubu namhlanje. Ufuna ukumshaya zadele. Unginike ubani lo mfana. Ngena wena. Shiya lapha isikhwama. Sonke lesikhathi ubuhlelile. Ngabona kanhle ukuthiwa nje. Hey, awukhulume ngizokuzwa kahle. Ngabona kanhle ukuthiwa kanje nabangena abantu abangaphansi kwa 18. Manje bengisafuna umuntu ozongithengela amabheki. Abangena abantu abangaphansi kwa 18. Yebo. Umthetho wabani wena? Nami ngizwe kanjalo bena. Unamanga, ubuhlala nabangani bakho lapha egcekeni. Mina bengihambele ngempela ngikadlapha mina. Uwatholile wona amabheki? Ngathola. Ha. Lalela ke mfana wami. Lala phansi. Angikufundisa ukuthi mangithuma ubhiya ngifuna ungendlela amasimba akho. Uyaxolisa? Uxolisa ukuthini? Dad. Ngifuna ukuthi ngishaye mfana wami ukuthi nange lilanga ungazi ukuthi ngumuntu omdala ku. Lala kahle wena mfana wena. Bheka phansi. Uxolisana. Ya? Susana. Ngifuna ukuthi ngishaye ukuthi mfana wami ungazi ukuthi ngubani nakusazi. Yes? Ya, bheka phansi. Uzosindela le phone mfana. Hamba thatha lo bhiyo ufaka free. Hamba ufuna le phezulu kwamambhilisha sophini. Hamba khona. Ngiyamjwayela wena.